Njengoba sibheke ngasemaphethelweni emidlalo ye-DStv Premiership, amaqembu wonke abhekele ukuqeda esendaweni enhle, amanye alwela ukuvika izembe. Umdlalo onamuhla kusihla ophakathi kweSuperSport United efuna ukuqeda esendaweni yesibili kanye neTuks Galaxy yona efuna ukuba ku-top 8. Lo mdlalo uzoqala ligamenxe leli hora esikulona eTUT Stadium. Kusasa isechithisaka imidlalo, bheka nje iRich Boys izobhekana nabafana besithende ngehora lesithathu ntambama eKingsley Stadium eThekwini. ISekhukhune United ilwela ukungena ku-top 8 kanti iMaritzburg United yona ifuna ukubaleka emsileni. Lamaqembu azothana phezulu kusasa ligamenxe ihora lesihlanu ntambama eHarry Gwala Stadium. Kanti eGqeberha iChippa United nayo esendaweni embi kulog izogadulisana ne-Orlando Pirates enesifiso sokuqeda endaweni yesibili ukuze iyodlala emqhudelwaneni weCAF ngesizini elandelayo. Lo mdlalo uzoqala ligamenxe ihora lesihlanu enkundleni iNelson Mandela. IKaizer Chiefs nayo efuna ukuqeda ilele yesibili izodlala neMarumo Gallants elwela ukusuka emsileni. Lo mdlalo uzoba se-FNB Stadium ngehora lesishiyagalombili ebusuku. Ngesonto umdlalo weRoyal AM neStellenbosch FC kuzoba umdlalo wokulwela ukuqeda ku-top 8. Lo mdlalo uzoba seChartwell Stadium ngehora lesithathu ntambama. Inyoni sedube esendaweni engayinhle kulindeleke izidlalele ukusuka kule ndawo ezikuyona njengoba zibhekane noMpetha, iMamelodi Sundowns esivele inqobile nesidlalela ukuqedela lemidlalo. ICape Town City izokwamukela amaZulu FC eDHL Stadium ligamenxe lesihlanu ntambama, nalona kuzoba umdlalo wokulwela ukungena ku-top 8.